uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngibingelela ubaba, ngibingelela uMamSibande egameni likaJesu. Hayi baba, siqathile le nsimi, ngayiqatha kunzima ukukhuphuka, ngayiqatha ngoba ibikhuphukela lo mqatho. Hhayi, kwathi impela nje ngelesi sonto leli edlule ngezwe ngathi hhayi, ngathatha umbhobhodle ngawuzwa, ngaqhubeka nayo le nsimi le eqathayo, ngiyiqatha, washo uMamSibande. UMamSibande washo njalo. Ngayiqatha le nsimi, ngayiqatha ngaze ngaphumela ngale. Hawu baba, hawu uNkulunkulu wami, ngiyabonga Nkosi engcwele. Ngiyabonga Jesu Kristu inkosi. Iyangiphazamisa nale ngane. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabonga kakhulu. Ngibonga nje izinto engizitholile nokuphakama okukhona phakathi kwaleli khaya, Nkosi engcwele. Ngiyabonga baba, ngiyabonga baba. Ungixolele kule ngane ekhulumayo ngiphatha yona. Ayi Nkosi yami, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Imisebenzi yenu noMamSibande mkhulu kabi. Imisebenzi yenu enisifundisa ngayo. Namhlanje umuntu uyathula kungakhulumi, ebona into embi, ebona into engathi iza yabi. Ngabe into iza kabi uhlale uzothele lonto. Hawu Nkulunkulu, ungaphikisani nomunye umuntu, wenza intando kaNkulunkulu. Ngiyabonga ngoba uMsibande noMamSibande, izifundiso zenu, zingifundise okukhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Haleluya, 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 ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli sekhaya lezwi sentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngokusithwala kusukela iprocess yomkhuleko iqalile, umkhosi ebesikuwo, ubaba uNkulunkulu esithwele ehamba nathi. Akubanga nzima ngangendlela yokubuka kweso lethu, kodwa ubaba uNkulunkulu usithwalile kuyona lonke ukusukela ekuqaleni kwaze kwabe kuzoba sekupheleni. Ngiyambonga kakhulu ubaba uNkulunkulu ngokusenzela kahle. Ngibonge ubaba uNkulunkulu angenzele kona. Nje ubaba umpostoli wasichazela ukuthi kuzothi uma kuphela umkhosi impi izovuka. Kusekuseni ngithi uma ngiphaphama phakathi nobusuku ngihambe ngiyophuza amanzi, ngenza amanzi afudumele ngiwaphuza. Uma ngibuya nje ngiqeda ukuphuza amanzi ngizwe ukuthi hhayi angikho right, ngifunda iBhayibheli ngiyezwa ukuthi hhayi ngeke angikho right. Ngiqeda ukufunda iBhayibheli ngizithandaze, uma ngiqeda ukuthandaza hhayi ngiyezwa ukuthi hhayi angikabi right, kube ngathi umoya uyaphela, kube ngathi ngiyakwazeka, engathi ngiyadonseka, ngingazi ukuthi kwenzakalani. Ngizwe ukuthi kunzima kakhulu khona uma ngabe sekufanele umoya ngiwudonse, kuba nzima kakhulu. Ngihlaba kakhulu lento ebingihlaba noma ebingidonsa akuchazeki, kodwa nje bekugwaza phakathi nendawo esifubeni. But bese ngiyakhumbula ukuthi angibese ngivulela umkhuleko lo wange-18 ngilalele wona. Emva kwalokho ngalala, ekuseni uma ngiphaphama akusekho lutho, sengikwazi nokuphefumula, sewubuyile umphefumulo, sekuyaphefumuleka kahle. Ngiyambonga nje kakhulu baba uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela uBaMsibande noMamSibande ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabonga kakhulu baba, ngidlulisa ubufakazi bokuthi uNkulunkulu ngoDisemba ngamaholidi wangigcinela umfana wami kade ehamba ngemoto kadadewabo. Yaqhuma amasondo, yagingqika, yafaka konke namawindi onke, yabheka phezulu. Kepha yena yedwa nje, yena nabangani bakhe ayehamba nabo basinda, baphuma bengenamyocu. Imoto yagingqika, ayikhandekanga kuze kube yimanje, ayizange iphinde ikhandeke. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokhu, ukuthi bona nje basinda, abazange Nkosi beze nje belimale nakancane. uNkulunkulu ngambonga, ngamphakamisa kakhulu, ngathi uJesu Kristu inkosi, ngoba bekungenzeka ukuthi balimale kakhulu noma balahlekelwe izimpilo zabo. Ngabonga nje i-protection evele ekhaya lezwi, ngabonga ne-protection kaNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu esivusele wena baMsibande. Ngiyabonga kakhulu nanokugcinwa nje, nami ngangena emkhosini lo ka-21 days ngingakaze baba. Bengisatotoba nje uma ngingene emkhosini ka-3 days kube lukhuni, ngoba bengingakazi nje imikhosi ngiyibambe.
Ngibonga nje ukuba sekhaya lezwi. Namanje ngiyambabaza uNkulunkulu ukuthi ungigcine kanjani ku-21 days ngingaguli, ngingalambi, ngingadli, ngiphuza kuphela. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyamphakamisa kakhulu. Ngiyabonga kakhulu Baba Msibande ngey'mfundiso zakho nakho konke osipha khona nje ekhaya lezwi. Ngiyabonga kakhulu nokuba sentabeni kaJehova kuyabonelela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamdumisa kakhulu Baba, ngiyabonga. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi nakulo nyaka ka-2025. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukubingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Baba, bengisacela nje ukudlulisa ukubonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngemisebenzi yakhe yomusa asenzela yona. Ngicela ukubonga nje kakhulu inkosi uJesu, umusa omkhulu esenzele wona phakathi kwaleli khaya. Sekunesikhathi eside kuneminyaka ngizama ukukhuluma nomyeni wami ukuthi ngiyacela ukuthi sikhiphe lento eyafakwayo, sikade sisebenzisa ugesi orojiwe sonke lesi sikhathi iminyaka. Ngizama ukukhuluma naye engangizwa, ngizama ukumcela. NgoNovemba nje ngo-2024 kuke kwafika isikhathi la ngisho khona ngithi ngiyacela ukuthi ngikhiphe lento, ngaze ngacela umfana wahamba wayikhipha ngamkhokhela, wayikhipha lento yokurobha ugesi. Kuthe mangabe sefikile naye sethola imali wavele wambiza wathi akayibuyisele, uqala phansi ugesi wala ekhaya warojwa. Kodwa osukwini layizolo inkosi uJesu ingenzele umusa sesizophuma kulo mkhosi ka-21 days. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ukuthi singabanqobi impela ngenkosi yethu uJesu Kristu isinqobele lempi, impi enkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ngiyambonga kakhulu ukuthi ungivumele ukuba simbize umfana azolungisa ugesi, singabe sawusebenzisa ugesi orojiwe. Ngiyambonga nje kakhulu, ngiphakamisela udumo kuyena ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Kuningi kakhulu uNkosi Jesu esenzele khona kulo mkhosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi manje naphakade, amen. uJesu Kristu uyinkosi, baba nomama. Ekhaya entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Nasekhaya lezwi sanibonani, onyakeni omusha sanibonani. Sesiqedile u-21 days. Ngigogo uNkulunkulu ungibusise ngobude bezinsuku zokuphila. Ngiyambonga kakhulu, wabuya wangiqinisa emkhosini we-21. Angizange ngithathe lutho olushubile, ngangiphuza kuphela. Ngiphuza amanzi, ngiphuza i-drink ye-Orosi, ngiphuze itiya nge-Nespray milk. Ngiyambonga uNkulunkulu, sangiqinisile nasekliniki nakwadokotela angidli lutho Baba lokuyiphilisa. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngijabule kakhulu ukuthi uNkulunkulu ngikhonisile bonke okwenzekako. Kuyangimangalisa, kuyangithokozisa. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngiphile ngifike ku-8 years old. Ngigcine nasemkhosini. Sengibheke kuya emkhosini we-40 days and 49. Uma inkosi ivuma, ingivumela ithanda. Ngiyabonga, Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli noMama Msibande, abazalwane bonke basekhaya lezwi, abasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Baba, ngicela ukuletha nabo ubufakazi. Ngibona uNkulunkulu enginqobela lapho bengihlaselekile amadimoni, kodwa ngimbonile uNkulunkulu. Ngathi baba besikomunye umuzi, lo muzi lo bekunenkonzo, but angisazi ukuthi inkonzo bekuyiyani, kodwa besibaningi singabazalwane sisetendeni.
Kuthe kusuka baba ngezwa omunye umzalwane ememeza ethi hayibo yini lena emnyama ehleli lapha esikhotheni. Athi omunye kena singazi yini amadimoni. Bese ngiyasuka mina ngithi hayibo bazalwane, singathi singabazalwane zimele ukuhlala namadimoni kanti lo mlilo okithi owani. Bese ngiyasuka ngiyakhona lapho bazalwane, ngifike ngimemeze igama likaJesu Kristu inkosi, igama likaJesu Kristu inkosi kuleyo nto emnyama, kungenzeki lutho. Ngimemeze ngamandla engathi ngolaka ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, suka demoni hamba la. Ngithe ngibona lisuka kunyamalala lento emnyama ebeyihleli inyamalala yaphela, yashabalala yaphela nya. Emva kwalokho ngamdumisa uNkulunkulu ephusheni, ngamdumisa ngakhuleka ngimbonga ngaphaphama. Ngithe sengiphapheme kwafika kimi ukuthi hey yabo mangabe ufuna uxosha idimoni fanele usho ngomoya wolaka engathi uyalithethisa liyasuka lihambe. Ngibonga ukuthi igama likaJesu Kristu linamandla, liyanqoba konke. Okunye ngikuphuphile, ngiphuphe ngisemzini womuntu futhi ngiye khona nangifika egeyithini yakhona lo muzi unezinja. Mangifika egeyithini yakhona ngimemeze izingane ukuthi ngibambele izinja, izingane zinganginaki. Sithe kusuka lapho kwakusuka inja yakhona ende, inja lezi ezilingana nalezi nje ezizingelayo ende, ijombe igate ize kimi ifike ithi zongiluma ngimemeze ngithi Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Isuke lenja ivese ifike ingiphulule, ingangilumi, ingiphulule yonke indawo, ikhanda ingiphulule, ingishayina ngomsila wayo, ayizange izingilume. Ngibonga ukuthi nje unqotshiwe ngegama likaJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngicela ukuletha ubufakazi. Ngibonga uNkulunkulu kakhulu. Ingane kasisi wami ebiyenza ugrade 12 ibingenze kahle nje esikoleni, ama-test ewafeyila kanye nje nama-reports ubona nje ebuya nabo-2. Kukubi nje kakhulu, kodwa ngesikhathi ubaba enza ekhulekela abantwana bezoqala ukubhala ama-exam, ngawuthatha lowo mkhuleko ngamnikeza ngathi anikeze nabanye abantwana maye efunda nje akhuleke kuqala ngaphambi kokuba afunde, akhuleke kuqala ngaphambi kokuba ezoya esikoleni. Noma enzani nje lo mkhuleko akaphile ngawo. Kufikile-ke isikhathi sokubhala, ngesikhathi bebhala wabhala kahle, waphumelela, waphasa nje. Wangimangalisa kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. Ngiyabonga nakuwe baba kakhulu ngalowo mkhuleko, naye ngendlela abejabule ngayo. Uthi akazi ukuthi angawubonga kanjani umkhuleko. Ngithi mina hayi uzobonga uJesu, uJesu owenza ukuthi umuntu aphase. Ngiyabonga kakhulu baba. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kakhulu bangcwele ekhaya lezwi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukusho ukuthi ama-messages maningi ngendlela emangalisayo. Ungaphatheki kabi uma ungasheshi uthola impendulo yakho, noma uzibona ngathi awungeni kubufakazi. Bonke abantu bakhuluma ngomkhosi. Angikwazi futhi ukunivimba yinini okufanele nibekezele. Maningi ngendlela emangalisayo ama-voice note, kanti namanje ama-messages maningi. Akukho engizokwenza ngaphandle kokuthi unenhlanhla uma uphenduleka namhlanje, uthumele namhlanje. Amathuba uzophenduleka kusasa noma Friday. Niphileke, nikhumbuleke ukuthi kusasa sizobe sigcina ukungenisa ama-voice note. Lokho-ke akusho ukuthi ngithi aphusheni kakhulu, kodwa nje yazini ukuthi hayi cha no angwazi lo mkhosi ubunjani, kodwa-ke maningi ama-messages. Yikho nje ukubekezela bafowethu, sengithi angidlulise le VN, nazi ukuthi kwenzakalani. Ngibhizi kakhulu ngezinto zenu. Niphile, uJesu Kristu inkosi. Ngiyanithanda kakhulu ekhaya lezwi, ngiyanithanda kakhulu entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, siyanithanda kakhulu ekhaya kwaNzibande. uJesu Kristu inkosi baba, ngiyabingelela
egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba, simnika lonke udumo. Namhlanje ngithi ngi-address indaba yama-emoji ngoba ngiyabona ukuthi kakhulukazi kule group engikuyo abazalwane bayafaka and abanye uyaba-remove. So nginokuthi ngibona ama-emoji amaningi nami ngiba-inbox abazalwane personally, ngiba-inbox ngifake ne-screenshot sokuthi nali emoji lakho lana, sacela ulisuse ekhaya lethu ngoba abanye bathi ayacofeka nge-mistake. So into abazalwane abayenzayo ukuthi umuntu once angabona ukuthi ufake i-emoji ku-message thizeni noma kwinkonzo noma kufakazi, umuntu vele angacofi i-emoji lakhe alikhiphe, uvele a-highlight wonke u-message, then loyo message loyo aye lapha phezulu la kune-dustbin afike athi delete for me. Lokho kwenza ukuthi loyo mzalwane alahlekelwe inkonzo noma u-message thizeni noma ubufakazi, and nasekathe delete for me ayikho indlela yokuthi loyo message lowo uzowubuyisa. And nangabe udelete une-emoji, lelo emoji lelo angeke lisukile kuwe ngoba lisuke no-message lo othe delete for me, kodwa thina ekhaya lethu sishiyeka ne-emoji leli umzalwane alifakile ngoba wenze isenzo sibi sokuthi adelete u-message wonke esayidini lakhe. And then masekakwenzile lokho, there's no way ukuthi uzobuye ubuyise ukhiphe i-emoji. Shuthi lelo emoji lelo seliyohlala-ke thina sesiyohlala nalo isikhathi eside ngoba vele angeke lisasuka. So abazalwane Baba, nangibatshela ngendaba ye-emoji, uthola ukuthi umzalwane athi mhlambe ngithi ufake kwinkonzo yayizolo, umzalwane athi cha, inkonzo mina yayizolo anginayo. Lokho kuveza kuwubufakazi bokuthi udelete inkonzo yonke, thina sashiyeka ne-emoji. Omunye athi angiliboni mina i-emoji, inkonzo yayizolo yiphi ngoba anginayo. Lokho kuwubufakazi bokuthi uvele wadelete konke, thina sho ukuthi ayisekho-ke into engenziwa ngoba i-emoji sisele nalo, naye lowo mzalwane angeke asakwazi ukuthi alikhiphe. So sengibone kukaningi manje ngithi ngibenze ngishere lokhu Baba, mhlambe kungabasiza nabaningi bayeke ukucofa u-delete for me. uJesu Kristu uyinkosi Baba.